Ukubingelela umkhozi wakamzobe inje kajikane jika njengempisi umshikashiya kamashikane indaba semalini umshiqi ushikisha ubhejana obomvu kwaza ngophondelo igolide isikhwishi indlondle nophapha ekhanda isigoroza namehla abomvu nonkaniza ukhanda limjele kwakhe. Ithi topic yanamhlanje ke ave nomona umakhelwane. Asikhulumeni ke lento yamakhelwane. Ake sihlale kuyona ke sigxile nje kuyona namhlanje. Sisibambe isikhathi futhi sibe side. Ke sikhulume nje ngomona kamakhelwane. Ave nomona umakhelwane. Ave nomona umakhelwane ngalendlela eyisicefe. Ngicela ukukwenzela isibonelo ngami mina umkhozi wakamzobe. Mina iminyaka yami ayikho phezulu kakhulu. Ithe ukuba phansi but not too much. And futhi angikho under 20. Ngithe ukukhula but not too much. Ngingena kule topic ethi ave nomona umakhelwane. Okuwesik ngoba ngikwenzele example ngami. Mina umkhozi wakamzobe angiperform njengezingane kamakhelwane. Ngigijima ku 70%. Zona igijima ku 20%. Asibuye ke kuma percent. Okokuqala ngathwasa ngaqeda ukuthi ngathwasa phi akumdingo omunye umuntu. Okwesibili nginamabhuku okwelapha ukuthi ngawathenga ngamalini akumdingo omunye umuntu. Okwesithathu ngakhile ukuthi ngakhe ngamalini akumdingo omunye umuntu. Sibuye emotini ngikhona emotini hayi kancane but not too much. Emabhizinisini angikho too much. Ngisanda ngena kodwa ngiyakhuphuka ngiyabona ukuthi performance yami iyakhuphuka. Yini ukuyithoba nokurespecta nokwenza into enginikezwe idlozi lami. Ngoba everything enginayo nginikwe idlozi. Ngisho ngasuka la ngihambe ngiyofunda umuthi eMozambique. Lo muthi ngunikwe idlozi lona lenginikeza imali la ngicabangisa ukuthi ngiyofunda lo muthi. But itopic engihleli kuyona namhlanje ngithi mina ave nomona umakhelwane. Ave benomona omakhelwane. Mina la kunabantu abathi ngithwele. Isitori sami saziwa yimina. If ngithwele indaba yami leyo. If ngiphakamisiwe indaba yami leyo. Isitori sami saziwa yimina. Kodwa abantu abaningi bangithuka bathini ngithwele. Yini enze ukuthi bangithuke bathi ngithwele? Because ama% engigijimela kuona athi 70. And ngisaphusha angimile. Ngisaphusha. So uqala lapho kumona. Right. La waqala khona umona, waqala la ekuthenini. Ngisekuthwaseni kwakuthiwa ayikho lento engiyenzayo. Lento ayenza ayikho sengiqala ukugula ngekhanda. And ngibazi bonke abantu abathi ngiqala ukugula ngekhanda. Right ngaqeda. Kwathiwa la ekhanda ngicabanganga kahle, ngicabanga kuba inyanga. Angikaze ngicabanga kuba inyanga. Ngathunywa ukuthi angibe inyanga. Ngavuma nganganqaba. Ngoba ngangithi mangithi ngiyagoloza izinto zami ivaleke zithi ngqi. Kungalungi lutho. Ngaze ngavuma. But angigolozanga isikhathi eside. Isitori sami saziwa yimina. Mangilele ebusuku kufika ikhehla lasekhaya lithi mkhozi ngifuna ube inyanga. Mkhozi kunje. Noma kukhona ibonakalise engiyitholayo. Angeke ngigijime ngize kuwena. Ngoba okokuqala ngihlangana nawe. Okwesibili asazani. Okwesithathu noma ngabe siyazana but asizona ihlobo. Futhi asisomndeni. Even emndenini ekhaya.
udaba lami laziwa yimina nabantu abambalwa ababalekile kumina engibaziyo ekhaya, cause kithi beside ukuthi kithi ngqo ngoba mina ngakhula nginey'nkinga ey'ningi. Abantu bakithi abantu abayihlobo, mina abantu bakithi kusuke kuyihlobo zami ngiyi-1 mina, kodwa kubantu bonke abayihlobo, iy'hlobo zami mhlampe zi-over 30, abantu ababalulekile kumina bawu-3 phela. Bonke laba abanye uvucu bahlangana ngami, bakhulume ngami, bafake igama lami kubantu abangangifuni, bahlangane ngami, bangicabangele nezinto ezimbi, baze babuye bezogqiba imithi la egcekeni. Labantu engithi ngihlobene nabo bawumndeni bayitshela ngikwazi lokho, kanti ngiyakwazi. Abanye baze bathumele abantu beze la beze ngazuthi bazoyibuza something, kanti bafuna ukubona ukuthi ngiyakhona yini ukuyibona lento abayenzayo la egcekeni, kanti ngiyayibona, hayi ukuthi angiyiboni. I-topic yami engihleli kuyona namhlanje ithi ave nomona umakhelwane, ave benomona omakhelwane. Asibuyeni-ke size la. Ngisolakala ekuthenini ngithwele. Ngenkathi ngithwasa kwakuthiwa lento engiyenza ayikho, ngiqala ukugula ngekhanda. Okwesibili, number 2, ngaqeda. Ngithe mase ngiqedile kwase kuthiwa hayi beyothwala, hayi ukuthi beyothwasa, beyothwala. Nangu usakhile usenemali, imali uyithathaphi? Yindaba angaphuthuli, abazi. Mina ngiyazi ukuthi angisisi sangoma, ngiyinyanga, and futhi ebunyangeni ngiyakhona ukuthandazela umuntu, ngimkhulekele, ngimkhanyisela into zakhe. Zimbili-ke izinto engikuzona, ngiyinyanga, ngumthandazi, ngiyamfaka umuntu empophomeni. Noma ngingeke ngize ngikuchaze ukuthwasa kwami ukuthi kuqalaphi kuze kufikephi. Ngathwasa, ngaphuthula. Mase ngiqedile ukuphuthula, asikho isidingo sokuthi ngigijime ngiyotshela wena ongaziyo ukuthi sengiphuthulile, woze uzongibona ngiphuthula. Okay, sadlula lapho kwavela sase sijombele ekuthenini-ke kupaka iy'moto la ekhaya, ama-BM no-Mercedes. Akuzona ezami lezo y'moto, suke kwabantu abazolanda izinto zokuphila. Kwase kuthiwa nginey'lwane, nginemkhofu. Okay, sangena-ke ey'lwaneni emkhovini, right? Kwalandela ukuthini, ngiyathakatha. Okay, right. Ukuthakatha kwami ngithwebula nedlozi. Okay, ngiyabuyela-ke ekuqaleni, bingekho lento engiyenzayo besha abantu kwiqiqi, sengiyathakatha. Ngithakatha kanjani ngingayona inyanga, ngingawazi umuthi, ngoba ngiphumi ngihlezi ngila esigodlweni ngilapha. Ngithakatha kanjani? Number 2, ngithwebula idlozi. Ngithwebula kanjani idlozi ngingazi lutho, ngingaphethe lutho, ngoba ade bekhuluma abantu bethi angiphethe lutho. Kweqiqi i-performance yami bayibona ukuthi iyakhuphuka, sengithwele, okusho ukuthi nemkhofu. Right, sadlula lapho. Hayi ngoba yekho into engafiki kumina, senginquma abantu. Mangihamba emgaqweni ngemoto, iy'ngane akusafanele zihlangane nami, iy'ngane akusafanele ngiyilift emgaqweni, iy'ngane akusafanele ngikhulume nazo, iy'ngane akusafanele ngibuze ngisho i-direction. Mangiqhamuka nje emgaqweni ngiyibona iy'ngane ziyangibalekela, imoto yami siyabalekela. Hawu, yindaba imoto yami ibalekela. Mangithi ngiyayezwa kuyakhulunywa kuthiwa nginey'gubhu, iy'gubhu zami zidla igazi, ngibulala abantu, shuthi yimi onquma abantu. Ngibanqumaphi abantu? Akwaziwa. Akekho umuntu wakwangena la esigodlweni wabona ikhanda lomuntu. Akekho umuntu wakwangena la esigodlweni wabona amaphathi omzimba wabantu. And igubhu engizenzayo angiwasebenzisa amaphathi omzimba wabantu. Okungenani ngize ngisebenzisa ithambo lomuntu osefile ongasekho.
ukuthi ngithola kanjani ngeke ngize ngikuchazele. So itopic yami yanamhlanje ithi ave nomona umakhelwane. Ngisayiphinda lento, and abantu abenza ukuthi omakhelwane bangikhulume kanje yilabantu engihlala nabo ekhaya, ngithi emndenini bawumndeni bayifamily. Ekhaya la ngihlala khona ngiyabuka nje futhi ngithule ave bengikhuluma. Uma ngiyoguqa emsamo ngiyocela bawahlahla amehla bebomvu engathi khona into engiyoyenza ukuganga, kanti akukho ukukhohlakala engiyokwenza. Kunabantu ekhaya abano-60, kunabantu ekhaya abano-40, kunabantu ekhaya abano-30. Bathi ngiyabagqilaza mina, ngiyabagqilaza, umkhozi uyasigqilaza, uthwebula idlozi, kufanele ngibhekwe. Yini yenza ukuthi kuthiwa ngithwebula idlozi? Ingoba ngiyaphumelela, bona sengiyabagqilaza, kuthiwa mina ngiyabagqilaza abaphumeleli. Okay, kusukela ngisayingane ngingakazalwa, iminyaka abihamba beba ko-20, 30, 40, babehlaleleni bengasebenzi. Benzani yini abayenzayo ngoba bahleli babheke phezulu sonke lesikhathi? Okusho ukuthi ngazalwa mina ngithwebula idlozi ngibagqilaza. Ngizalwa ngiyingane ngisanceliswa, babekhamisile beneka amasende bedaka utshwala. But njengamanje indlela engikhulunywa kabi ngayo, kuthiwa ngithwele, kuthiwa ngiyathakatha, kuthiwa ngiyathwebula, ngenza yonke into. And okuwesi kunanomuntu engisebenza naye la esigodlweni. Lo mfana ngakhula naye la esigodlweni. Beside esigodlweni ngakhula naye before ngisakhula, sazizwana, iminyaka yakhe ingaphezulu kweyami, but nje siyazwana si-close. Even before besivele sizwana. But into eyenzakala njengamanje, abantu indlela abangikhuluma ngayo, ayi cha kubi. Kuthiwa ngimgqilazile, kuthiwa uqhula umuthi, kuthiwa ingcelebane, kuthiwa ngisebenza ngaye. Sonke lesikhathi sizwana, sisizana, mangicenta igcekeze ezongicentisa. But manje mase ngiyinyanga ngiphumelela ngiba nemali, sengimgqilazile. Bebengakuboni ngani lokho ukuthi ngimsebenzile? Sisakhula sisayingane sizwana. Yini? Umona. Labantu abanomona abangikhulumayo, abakhuluma kabi even nomuntu ebengikhuluma naye besizana naye, still now sisasizana, siyancedana, siyadingana. Still now bayangikhuluma abantu ekubeni nje ngiqale ngibe nje nomsebenzi lami okulapha omnyaka, kwathiwa nje ngithwele. Bangikhuluma lokho okuyisicefe. Even naye kuyafika emadlebeni akhe ukuthi kuthiwa mina ngisebenza ngaye, umkhozi usebenza ngaye, ugqilaziwe. And okuwesi baze bavimbe ngishiya ingane emgaqweni, bayitshela ingane ukuthi azingibhasobhe. Ngibhasobha nani? Ave nomona makhelwane, ave nomona umakhelwane. And ngiyazi ukuthi into eyenza akhulume kakhulu ngalomfana engizwana naye, nangalabantu engizwana nabo ababuye bangifakisa isandla makukhona izinto engizenzayo, ingoba uyafisa engazuthi ingane yakhe ngathola isikhala la kumina, kanti ingane yakhe ngeke isithola isikhala la kumina, ngoba ngiyazi ukuthi labantu abangikhulumayo ibona abathakathayo futhi. Mina ngiyathakatha, ngiyavuma, but angithakatha umuntu engenzanga lutho. Mina mangithakatha ngithakatha mawukuthi khona umuntu ofike la wakhipha imali, wathi ngifuna ukushaya umuntu, wenze ukuthi, bese ngiyawukhipha umuntu okushaya. Angidane ngokukhipha umuntu okushaya ngishaya umuntu, angidane nje ngokukhipha umuntu okushaya ngishaya umuntu. So lento engiyikhulumayo ngikhulumiswa ukuthi kunomuntu njengamanje ozama impilo, kunomuntu njengamanje ofuna ukuphumelela, kunomuntu njengamanje osebenzayo ngokuyikhandla njengami. Ngithi mina kuwena mfowethu kunamagama amabi afika kuwena aqhamuka kubantu
kuthiwa ungcolile, mawugqoke kahle kuthiwa untshontshile, mawugqoka isigqoko sakho esithengile esibizayo ukuthi uwena obubamba inkunzi uyasolwa, uyazama and indlela ozama ngayo, uyafunda esikoleni userious ukufunda kwakho esikoleni, noma uqedile esikoleni uyinyanga uyazama, noma unesiphiwo sakho sokuthandaza sokwenzani, qinisa kakhulu. Umuntu okhulumayo eceleni kwakho oletha amagama amabi kuwena ungamnaki, unomona, ave mona enomona umuntu owumakhelwane, qinisa kakhulu. Kusho mina ngithi mina qinisa kakhulu, wenze sure ngalesikhathi umuntu ekukhipha amagama amabi ekhuluma ngawe kabi, qinisa kakhulu wena indlela ozomshaya ngayo ukuthi uphumelele ube nemali. Usondele futhi kumina if ubona ukuthi akuphumeleleki, usondele kumina if ubona ukuthi impilo ayiqhubeki, ngizokwazi ukuthi mina ngikuthathe ngikubeke ngikubooste, cause njengamanje uney'nkinga ey'ningi, kunabantu abakukhuluma kabi, kunabantu abakuzondayo, kunabantu abakuhlebayo, kunabantu abakuthukayo, abakujijela ngemithi emibi. Ungabanaki, ngithi mina pressa kakhulu, uperforme kakhulu, iscore sakho sibonakala ukuthi no, I know amandla akho ndoda asiwangabazi. Kufanele ukuthi baze bavume ukuthi amandla akho ndoda asiwangabazi, siyavuma okwenzayo ukwenze futhi uyindoda. Kufanele amandla akho uwalwele ube yiqhawe. Vele isikakhulukazi abantu abamaqhawe esikhathini samanje, abantu abasebenza kanzima asebephumelele, ilabantu abafukuza kakhulu, ababegqilazwa and ekugqilazweni kwabo kunabantu ababajikijela ngezinto ezimbi, kunabantu ababazondayo, kunabantu ababebagqilaza ngemithi bezwara bengenalutho. Lo muntu oney'nkinga ey'ningi isikakhulukazi uyena muntu ophumelelayo, njengami nje ungibona. Isikakhulukazi kubantu abaney'nkinga ey'ningi, ngiyazi ukuthi njengamanje uney'nkinga ey'ningi, uma wakho akekho, ubaba akekho, uney'nkinga nje ziningi, mhlampe nomsamo wakini awuwazi, wazi mhlampe komalume kama noma wazi kubo, komalume wakho kubo kababa ukwazi, noma komalume kama ukwazi, wazi kubo kababa, uma wakho wakudampa. Ngithi mina pressa kakhulu, into efanele ufocus kuyona kakhulu ukuthi uzoyenza kanjani imali, uzokwenza kanjani ukuthi ukwazi ukuphumelela, uzobona izinto zakho zizocaca, ngoba idlozi lihlala kakhulu, idlozi elihle kulabantu abaney'nkinga. The times uney'nkinga ey'ningi, idlozi leli elihle eliphethe izinto ezihle lihlala kakhulu kuwena. Ovalelisa umkhozo kaMzobe iyona injikajikane ejika njengempisi, umshikashika amashikane, indaba semalini umshiqi, ushikisha ubhejane obomvu okwaza ngophondelo ogolide, usikhwishikhwishi, intondelo papa ekhanda isigolozo namehla abomvu.